마신다 물배
Ngiyayikhetha inkosi enkulu unyazi lwasezulwini. Nginibingelela bantwana benkosi ngalo igamakazi lo nkulunkulu wethu esimlandelayo unyazi. Amen. Bangcwele lo kuphambi kwenu umfundisi uNdebele. Ogade izwe kazi laseZimbabwe. Ayibonge Nkosi. Abonakalanga lutho abantwana basezulwini ukuba khona kwamna namhlanje. Kodwa kube umusa kaNkulunkulu nokuthanda kwakhe ukuthi nami namhlanje ngizoba ingcenye abababaza ubukhulu bukaShembe namhlanje la eSandanezwe. Amen. Ngiyakhumbula ukuthi sekuzinsukwana khona ngagcina ukuza la ekhaya. Hayi ukuthi bagcwele mhlawumbe kukhona enangenza khona okubi. Cha, akunalutho. Wathi uJesu ethuma abafundi bakhe wathi hambani ngene imizi nemizana, kodwa uma befike baniphatha kahle baniphuzisa amanzi nembongolo zenu bayiphuzisa amanzi, anohlala nibabusise. Amen. Kodwa uma benganiphethe kahle anophuma nithi manifike esangweni bese nithintitha izintuli zakulowo muzi, nithintithe esangweni ningahambi nazo. Manje ngizama ukulungisa leso simo bangcwele angathi umuntu awu mfundisi sasikugcine mhlawumbe uqala unyaka ngithengi ngwakuphi, ngithengi ngwaseZimbabwe. Ayibonkosi. Noma ungangibona la eGoli kodwa kusalayo ngwaseZimbabwe. Manje ukusuka le kwela kithi ngiza la kuthatha isikhathi. Kuthatha isikhathi. Kodwa ngiyabonga bagcwele ukuba khona namuhla. Bengihlezi ngifisa ukuthi ngelinye ilanga ngibahambele abantwana bakaNkulunkulu emzini waseSandanezwe nami ngiyodumisa uJehova kunye nabo. Bangcwele akukuningi engizokhuluma ngakho namuhla. Ngijabula nokubona ihholo elikhulu kangaka bangcwele enilisebenzile. Bengikhona mhla nilethula emzini waseThembalethu, bengikhona nami. Nilethula leli holo. Ngiyajabula kakhulu namuhla ukuthi nami ngiguqe kulo. Ngibe ufakazi ukuthi abantwana baseSandanezwe bayamthanda uNkulunkulu, bamenzele into enhle. Ngiyabonga kakhulu bantwana benkosi. Bangcwele umthetho wakhona njengoba silana sisentabeni. Ayibonge Nkosi. Amen. Sonke njengoba silana sisentabeni. Angazi ukuthi ongekho sentabeni usuke kuphi namhlanje. Sonke sisentabeni. Izolo kade kubingelelwa intaba izolo. uNkulunkulu uyile phezulu nabantu bakhe bewubingelela intaba kwaba indumezulu umsebenzi omkhulu kaJehova esubuke usenzeka. Amen. Njengoba sisentabeni ke bantwana benkosi, uhambo
uhambo lwethu lwasentabeni luqale ngomhla ka-1 bakhumbula kancane luqale ngomhla ka-1 lapho izwi liye laphuma lathi uyangena uMdedele. Angazi ngoba ungenele yini uMdedele kuwe. Angazi ngoba lifikile lelo lizwi elithi uyangena uMdedele. Mhlawumbe ulindele mhlawumbe likhona elinye izwi elisazofika angazi. Kodwa ngilizwile mina izwi elithi usungene uMdedele. Ukungena uMdedele bangcwele kuchaza ukuthi wonke umuntu oyiNazaretha, wonke umuntu okhethele inkomo yobuNazaretha, isimo sokuphila kwakhe njengoba kade kuDisemba umnandi semakhaya sihlaba inkomo, sihlaba imbuzi, sisenza konke okumnandi. Isimo sakhe make kwathiwa uyangena uMdedele kuyama yonke into. Umqondo wakho uyatshintsha. Ubuye bese simeni sokuthi konje mhla ngikhetha le nkosi ngithi ngiyiNazaretha ngangiyikhethela ukuthini. Namhlanje sekuphuma ilizwi elithi uyangena uMdedele. Yiziphi izinto, yimiphi imigomo noma yiphi indlela okumele ngihambe ngayo ngibe ngcwele kule nyanga yomhlangano waseKhenani uze ufike ekugcineni liphume izwi elithi uyavala umhlangano. Kuyashisa endlini. Angizuba umuntu kakhulu ucela sidlule encwadini izikronike zokuqala 16 evesini uye ku4 ku16 uye ku4 uzojumpa ufunda 17 no 18 ujumpe ufunde u25 no 29 kuyo lo verse. Besizwile webabakhulu see abaphathi bala ekhaya sizoxabana nabo bangenza uadmin noma iswitchboard angazi lento abangenza memeze cela abalevu ukukhonza phambi komphongolo kaJehova. Bantwana basezulwini kade sikhona emzini oyingcwele wasemhleni. Angazi noma mhlambe ubungekho wena kodwa besikhona emzini wasemhleni ngomhla ka5 malisho izwi lithi uyaphuma umhlangano.
ukuba bakhumbule lo mhlangano esikuwo bantwana basezulwini onomphongolo wesivumelwano umiselwe ukuba sikhumbule babonge sibonge badumise uJehova uThixo sidumise uJehova uThixo owunyazi wasezulwini ohlezi esihlangeni uAsafa omkhulu omlandelayo uZakhariya uJael uShemramoti funda baba uMathithiyayi Eliyabi uBeniyaba uqale kuwana ngithi eversini 16 benqale ku4 oh betheme uqale ku 16 verse 1 to 4 bazisa umphongolo kaThixo bawubeka ethenteni elaliwakhelweyo umphongolo kaJehova bantwana basezulwini besisebuhleni siubonile uye waphuma egumbini wabekwa ethempelini sikhona phambi kwabo banikela iminikelo yokusha sonke ekade sikhona obekade khona ebuhleni ngomhla ka5 ngesabatha siuye kwamenyezelwa kodwa bonke abantu banikelele ukukhunga lokuhambo ayibongi senkulu yasebuhleni babanazana neminikelo yokubonga phambi kukaThixo neminikelo yonke yokubonga phambi kukaThixo seqedile uDavide ukunikela iminikelo yokusha neminikelo yokuthula wabusisa abantu egameni likaJehova kuthe mangabe sekuphelile konke ukunikela besikwenza unyazi wasezulwini wasebusisa abantu bonke egameni lenkosi izwi elithi inkosi ibusise wabela ngamunye njalo kwaba-Israyeli silisa nesifazane kwaba yilowo isinkwa sabasinye kubo bonke nesitubu esikhulu senyama nesitsha sewayini wamisela abaLevi ukukhonza phambi komphongolo kaJehova lo mphongolo omiswe phambi kwethu bantwana basezulwini umisela ukuthi sikhonze phambi kwawo ukuba bakhumbule babonge ukuba sikhumbule sibonge badumisa uJehova uThixo iya17 sikhumbule sibonge sidumisa unyazi lwasezulwini oluthixo phambi kwethu wasimisela uJehova sibe umthetho noIsrayeli sebe isivumelwano esiphakade kwaba isivumelwano noNkulunkulu noShembe ukuthi njalo ngenyanga yokuqala yonyaka umphongolo wesivumelwano uzoma phambi kwamaNazaretha uhambe izinsuku ezintathu uya entabeni yaseKhenani ethi ngiyawunika izwe laseKhenani libe yisabelo sefa lenu iKhenani lesikulo namhlanje bantwana basezulwini saliphiwe ezulwini liyisabelo kithi thina nabantwana bethu iya ku25 uphele ku29 khona lapha ugcine ku18 futhi 25 manje ngokuba uJehova unyazi wasezulwini mkhulu ufanele ukudunyiswa kakhulu kufanele sidumise kakhulu yena ngayesatshwa phezu koThixo bonke unyazi lukhulu ngaphezu koThixo bonke
ngokuba bonke othixo bezizwe bayize ngokuba bonke othixo bezizwe bayize onyazini kepha uJehova wenza izulu kepha uJehova wenza izulu khosi nokukhazimula usebusweni bakhe nobukhosi nokukhazimula konke kusebusweni bakhe amandla nokujabula usendaweni yakhe nikani uJehova nina mindeni yabantu nikani uJehova nina mindeni yabantu nikani uJehova udumo namandla dumise unyazi lwasezulwini silunikeza amandla nikani uJehova udumo olwegama lakhe asinikeni unyazi udumo lwegama lakhe nilethe unikelo nize ebusweni bakhe nilethe unikelo size ebusweni bonyazi dumisani uJehova ebuhleni bobungcwele nayindaba ithi uyifunde kahle ithi simdumise kuphi dumisani uJehova ebuhleni obuyingcwele ayibonge inkosi inkosi ikubusise baba wangidala nkulunkulu Nkosi Thixo yamakhosi wamakhosi usadidekile namanje ukuthi uNkulunkulu uhlezi kuphi usadidekile namanje ukuthi uNkulunkulu udunyiselwa kuphi akuyona yami incwadi imifundo ubaba lapha uthi uNkulunkulu hambani niyokudumisela ebuhleni obuyingcwele akulona yami iBhayibheli befundwa nami baba lapha anoba uyisholo kwakhe kodwa ngimzwe kahle mina anoba nimzwe kahle bobaba uthe uJehova udunyiswe ebuhleni abanye oThixo bayize ngaphansi konyazi uThixo uyena oNkulunkulu wangempela unyazi lwasezulwini ngiyakudabukela wena ungahambanga wena ungahambanga ngiyakudabukela uyabona lolu hambo ebekade siluhamba bangcwele beluhluba amakhoba luwabeke eceleni akulona uhambo bangcwele lwasemhlabeni akulona uhambo lokufisa kwakho ukuthi ufisa wena njengoba uzohamba lolu hambo uluhambe ngoba kumnandi ufisa wena akubanga njalo baqela lolu hambo bekufuna inhliziyo yomuntu ongazange akhale kulolu hambo unyazi alukho enhliziyweni yakhe ekade behambile ineqiniso wonke umuntu kukhona umzuzu noma isekendi la uke wama wedwa la ekhoneni esihlahleni nobuzulele phansi odakeni okade usuwele kulo nobuzungene emanzini okade ukuwo kuyiminute wathi wayicabanga ukuthi konje ngenzani baqwele lolu hambo akulona uhambo lolu ntanda kubukwa labesijayela ukuba nabo lolu besiluhamba lapha sithe masifika ngifike olwesithathu ekuseni ngabo-8 ngithe mangiphume emotweni ngibeka phansi unyawo nganyathela amalahle
bakhona bayingcwele nganyathela amalahle ngawazi ngabuza ukuthi kodwa Shembe hey uShembe uthixo yes angazi lo wena mhlambe unyathele ikhula box ufaka inyawo phakathi kwekhula box mina ngiyathela amalahle mangehle mhle kanti bona lesimanga sokuthi hawu Shembe umshisane kusebenza kanjani angathi ngumuntu wasemhlabeni angithi nawe usho kanjalo nawe wada waya lokho loluhamba mina ngizohamba ngibuyele emuva ngokutsho kanjalo kwakho inhliziyo yakho isimhlubukile uThixo kwathi ngesabatha sathi mhlawumbe kuzoba ngcono lapho umizwi lathi inkonzo iyongena phezulu yini bagcwele sitesteda nje ukugqoka imnazaretha sikhuphuka akekho ofike engajulukanga phezulu sisuke phansi Shembe sesimjwayele kakhulu siyathanda ukucabanga nje sithi hayi uShembe wangakithi siyakhohlisana sinabefundisi bangithethelele abefundisi hayi kuyothi makuphuma inkonzo mhlambe ngesonto ekseni bese sithathe imoto sikhuphule siyoyibeka entabeni nawe usho kanjalo nawe lapho uyaphuma umhlangano manje ebusuku isikhathi anginaso wonke umuntu yolinda insimbi wathomba ukhiye kokleva ngaba sathe buka lo ngambona ukuthi uyadunyelwa ngabuka lo ngabona ngayibuka mina ngabona ukuthi ngidunyelwe na yakhala insimbi ngo9 yathi nke kwaxapha amathuba mawunemizwa yenkolo mayikhala leyansimbi uqapha ithumbu ngaleso sikhathi umhlabathi awuthinteki umhlabathi awunyatheleki umhlabathi ngaleso sikhathi uthi umhlabathi kuwe njengoba unezono nami nginezami suka kimi njengoba unezono nje wena nami nginezami izono cela usuke kimi awunyatheleki umhlabathi iyathi insimbi lapha ithi Nathi nyababheka amadoda amadala alibopha ibheshu aliphambanise uthole ibheshu lingaphambili isinene webangcwele hey waphuma umhlangano bantwana benkosi waphuma ngo5:12 ebusuku sisentabeni bantwana sisentabeni hey wawuhola umnikazi wawo sawuhola bantwana basezulwini isitimela sakokondo ngathi ngiyabuka unyazi ngabona ubhombela ngalelo langa kodwa lithi izwi likaNkulunkulu wethu njengoba sizohamba lolu hambo mangabe uyazi ukuthi akuvumi empilweni ngithi mangikhulume ngingakukhohlwa lokho bangcwele uthi unyathele kabili uNkulunkulu ukubonile uyabazi ubunzima bakho kodwa ngoba singabantu siye singafuni ukumukela ukuthi umzimba usavume sithi thina hayi Shembe funeka ngihambe phansi ngize ngiyofika entabeni ngizosithola isibusiso kanti uNkulunkulu akatshongo kanjalo uthe mayethandaza wathi angazi ngoba sizofika saphelele ngashawa waphuma umhlangano ngizobuya kule nkulumo engiyikhulumayo waphuma umhlangano bangcwele
ngidwebela obekade engekho bantwana isithombe angithi inkonzo yofakazi namhlanje obekade engekho ngidwebela isithombe sohamba ukuthi bekunjalo uhambe nokuthi besihamba nobani lapho umiketanga sasulwini bagcwele yafike yajika akuthi sithe sifike embeka akekho bengajulukile uwaphika akekho bengajulukile sifike embeka wonke umuntu bejulukile sangene embeka ethempelini sithe mayiqeda kuhlala phansi zitsha kwaphakama ifuyo encane lapha ebuhleni laphakama nje lathi fata sithe sisabuke ifuwa igcwele nalamaconsa esiwazwayo bantwana basezulwini laphuma izwi ngaphakathi lathi bonke abantu mabasuke phansi kweyihlahla webantwana kuzoba nani yini sabheka phezulu umnye nomunye wabheka phezulu sephumilisi izwi lenkosi lithi bonke abantu mabasuke phansi kweyihlahla sonke sabukana hayi kuzoba nani siphila leyo mpilo ngithi uthi manga mukhuzo hayi sibanibani musukuyenzile thina uthi kuzoba nani aqinisa amathonzi banwele sabazi ukuthi ayaqina manje aqala aqinisa amathonzi ebekade sinabo zakwethu ayibafowethu ayingangathi seliphumilisi abantu babheke thina abantu bengaphumi nje phansi kweyihlahla babheke thina saphuma sithemba siphuma esangweni mere 5 minutes siphakamile bangcwele unyazo uThixo abanye abokudlala isho incwadi besifunda yathi abanye abantu ukuthi usendlini ubaba uthi abantu abaphume phansi kweyihlahla sithemba siphume esangweni ethempelini bangcwele kwaqhamuka into unyazo omqhamukela lwashaya umhlahlahu impali kagesi lwayishaya into edonse like 30 meters yayongena ku-transform sithethe samangele akekho ongazange aquthe acabanga abafana bakho ukuthi ngabe abafana sebahlome kahle cabanga nesitha sabo ukuthi ngaba sikho la eduze njengoba ngilana mhlambe esekubhedile kwaqima indwendwe yonke ngaso leso sikhathi samabala sathi kwenzakalani ngicabanga ukuthi ilesi sithombe ngisidwebela obekade engekho emhlanganweni njengoba kuqima ibani ngabo 3 ekseni abantu baqale lapho ukudukela imvula zakuphindie kulethe bakhona bayingcwele abantu baqale lapho kuwa beshelele beshibilika bewa abantu baqale lapho kungcola abakade begqoke ofika senhleli hayi ngibabona sebefana nekhumba zenkomo la kuzokuthi kusasekunazaretha la sesifini ukuyofika ehomisi asikhulumeni iqiniso ngoba bangithi akade behambile ungasakhumbuli ukuthi unazingana ngithi sikhulumele nje phansi singamemezi ubungasakhumbuli ukuthi unenkomeni angithi bungasakhumbuli nani ungakoti belingasakhumbula ukuthi nazo ingane nabayeni akekho umuntu obekhumbula lutho bangcwele wonke umuntu ngisho noma uhambe
bengihamba nosibani wonke umuntu kuye kwafika isikhathi bantwana basezulwini sokuthi kufikwe kwagoba lapho inkosi ifike yahlala salinda bonke abantu abasemuva semsemsuku Nazaretha Mbonge uJehova amphefumulo wami uselethu Bekukhala salukazi, kukhala makoti, kukhala ibhumu, kukhala insizwa, kugcole wonke umuntu. Nabakade bethatha ama-selfie. Neseni ingane zami. Ama-selfie bengasathatheki. Ngidlule kwenye insizwa ihlezi phansi ngathi ngiyayibingelela ngathi sawubona umuntu kaJehova uhlezi phansi ubhekisa ikhanda phansi mayephakamisa isandla ngithi mina uyababhayisa kanti uyakhakhazela Uwelokhu uhamba unenhlahla ngokukhonza uThixo sithanda luthe unyazi lusebuhleni lwathi inkosi sibusise sonke nabangekho la kodwa inhliziyo zabo zisebuhleni Kodwa sizama ukudwebela isithombe ukuthi lolu hambo bangcwele siyesakhohlwa ukuthi silambile siyesakhohlwa ukuthi sinezilonda enyaweni Akekho besacabanga ukuthi unezilonda enyaweni Akekho besacabanga ukuthi unombhedo omuhle endlini kwakhe akekho La kufika ngaphela khona amandla la selithizwi uJehova wabona kude wakithi useyabona ukuthi uhambo lunzima phambili wathi mabahamba abantu uzolandela nezitsha abantu bafika entabeni bagcwele ngayiwani abantu ezimoto bezitshingeke emaweni ziphonseke emaweni ezinye bezidonsa ogandaganda Batwana basezulwini sivakashile la Niyeza la kulo mhlaba funda 22 isihlabelelo sikaShembe la kulo mhlaba sivakashile siyahamba konke lokho elikubona ukucobezela esinako esikuthandayo kwasemhlabeni lolu hambo belisifundisa ukuthi indlela yasezulwini
kodwa into efuna wena ukuthi zimise uyayithola baba Mbonge uJehova ngekhathi zonke. mbonge uJehova ngekhathi zonke Usaphila ungasho ukuthi usaphila. usaphila ungasho ukuthi usaphila Baningi ababenje ngawe. baningi ababenjengathi kanje ungagijimi kakhulu yabona njengoba silala namhlanje sandaleza njengoba silala hawu ngasiphilanga siyabulala akho lutho nje olubuhlungu kithi akubuhlungu ndawo siyaphila ayibonkosi kodwa bakhona ababefana nathi phambi kwethu abathi namhlanje ngike ngabonisa ulwazi bantwana basezulwini ngicela ukuyikhuza lena lokho ngithemba ngimbuka ngavele ngakhala ngathi kodwa shebe abantu angisho ukuthi kubi abantu abalilaleli izwi lonyazi mabe uthunyazi nyathela kabili ungene entweni ehambayo ngoba lenkolo yithina esidala lenkolo ithukwe luthunyazi lusehomesi awuhambi umhlangano ngoba mina ngihlesendlini abantu bakabamkhulu banethwa izulu bafa amakhaza phandle abahambe bayokwakha amadokodo entabeni ngithe ngoba lesalukazi bathola basezulwini ngafike nomsizi ngathi kodwa lokho akalizwanga yini lelizwi funda baba Babephila bengenalutho. babephila nabo bengenalutho Namhla sebehlelo osizini namuhla sebehlala esizini emehlweni abaningi. ebehleli abantu Nawe namehlo. nawe unamehlo namhlanje Namhlanje abasenawo. abanamehlo njengathi bebona njengathi bekwazi ukubona umuntu olungile nongalungile bekwazi ukubona umuntu onesono nongenasono babe namehlo behlakaniphe njengathi kodwa namhlanje abasenawo Sebeholwa ngezandla sebedonswa ngezandla ngoba bengasaboni. ngoba bengasaboni emehlweni Nabo bebona ngokuthanda. Namhla basaboni. Ngokuba uma kwalelizwe kuyadlula ngokusheshsha. okwalelizwe bangcwele ushebe inhloso yalolo yahambo ukusibonisa ukuthi konke bathola basezulwini angikaze ngibone udokotela beginqi ngaphansi odakeni phela akekho umuntu esingenayo la kule nkolo bakhona nje udokotela namajaji besihamba nawo la eduze kodwa besithi masiginqike nabo odakeni laginqike ijaji bangcwele kuphela yonke into ushebe mayefundisa indlela zezulwini kuphela yonke into khawuleza Ngesikhathi wena ungakwehleli lokhu. ngesikhathi wena nami kungakesehleli lokhu okwehlela abafowethu nodadewethu ababephambi kwethu Mbonge uJehova. uJehova ngoba wena uzosola uNkulunkulu ekugcineni uthi awulitholanga ithuba lokudumisa isho kanjani qhubeka baba Funa ukwehlele nawe. ya Obusuku kubenze imini. yebo Ungakhali ya ngokungamkhonzi Jehova. ungakhali ngokungamkhozi uJehova ulitholile ithuba isihlabelelo sika-13 lezi beqeda kusihlabelelo bakhona abantu esontweni senzohlala phansi kodwa bengifisa bangcwele siyibonile indlela kaShembe eya ezulwini amen angazi ngoba thina siyafundisana yini siyakhokhelana yini ngokuya ezulwini kodwa ikhona indoda eyake yafika kuShembe yacela yathi Nkosi ngicela ukungifundisa ukuya ezulwini
uMateyu 19 uzofunda u16 yophela ku22. Osiyethu sibabati nephetshana lakhe siyezulwini ayibongosi siyafundisana ngithi ushembu sifundisile ukuthi kuyiwa kanjani ezulwini sizofundisana manje ukuya ezulwini akanoma sogcina sifikile sonke kodwa khona siyakhona alubonga unyasi amen ubangcwele siyezulwini bakhona abantu endlini yesonto kumnandi kwezulwini kumnandi ngempela kwezulwini silungele kwezulwini bacele sonke sinje awufundi incwadi ngizi omunye nomunye bangcwele uzoyithikela i-checklist uyazenzela wena ubone ukuthi usesimeni sokwezulwini i-checklist siyenza nje uyabona into encane nje ayikho nkulu kakhulu bakhona abantu esontweni awufunde ngizi phela kwafika indoda wathi kuye mfundisi olungileyo ngiyakwenza okulungileyo kuni yini engizoyenza shembo wasezulwini ukuze ngingene ezulwini lakho ngibe nokuphila okuphakade na wathi bakhona abantu bakithi sonke sisase right nesimnandi sonke amen wathi ushembe kule ndoda ungibizelani ukuthi ngilungile na ungibizelani ukuthi ngilungile na akukho kulungileyo akekho olungileyo munye kuphela olungile unyazi wasezulwini uthini kepha kodwa mawuthanda ungene ekuphileni ukungena ezulwini ungene ekuphilweni londa imiyalo yakho yami wathi kuye yasethi le ndoda kalula nje njengoba kade ngicela abantu ukuthi abaphatha amapheni omunye nomunye uzoyithikela yena ukuthi kusangeneka yini ezulwini uyishona wena ngeyobuzo undebele ukuthi kusavuma qhubeka baba imiphi na uJesu waselethunyasi ngaleso sikhathi leyo ukuthi ungabulali kuyavuma siyathi uwando asibulala ngithi bacele nangenhliziyo abantu asibaqalekisi uyabonga umfundisi amen qhubeka baba ungaphingi asiphini bangcwele amancipho amele esontweni siye checklist bangcwele senze checklist siyazulwina ngithi abantu abasafuna ungena ezulwini baba abantu bancane ungena ezulwini shembe asiphini bangcwele amen siyathika dlula mkhulu ungeni ibambe nje kancane
Kuyathikeka bancane. Lo makoti esinaye nje inkomo zakhe zeza kahle. Ayikho yathola nje ehlathini yayisefakwa kulezo zelobolo. Leli khonta besigijima ngalo injini yalo iqondile kodwa manje. Cha yayibuzela akili lamakhono. Bakhona abantu endlini esonto. Usakade kodwa. Awufika sebehleli laba siba-ayini wonke sokuthwebiwe. Awashambe siyezulwini kusavuma yini makholwa. Hamba naye. Ungaqinisela manga. Hey, ibambe. Uthe wena ngoDisemba uzokunika imali yakho. Unginiki. Uthe wena uzokwehla, ufonela umakoti ekhaya wathi la kanjani, mama Sifancane ngiyehla, ngize ekhaya. Ufikile. Kusavuma bancane. Siqhubeke nayo loba siye. Siqhubeke ne-checklist. Hamba nayo. Dumisa uyihlo nyoko. Siyabathanda abazali bethu. Hawu ngiyabonga. U-Abel ukhona ngempela la ekuthandeni kwethu abazali bethu. Kodwa ngifisa ukwazi ukuthi njengoba silana sibathengele igrosa kaJanuary noFebruary emakhaya. Hawu siya ngempela ezulwini kabi. Awuqhubeke. Wothanda owakhelene naye njengokuba uzithanda wena. Hayi. Ngiyala. I disagree. Siyabathanda umakhelwane bethu. Ngempela. Hey. Yakukhulu i-checklist. Uyabona mina ngigcine ku-1. Uphelele wena. Kodwa kukhona la ezofike zibhaje zonke. Kukhona la ezofike zibe zonke. Iyavuma mkhulu. Bathe siqhubeke nayo. Qhubeka ba. Umlisa wathi kuye. Wasethi lo uyasethi le ndodo onyazini. Lokhu konke. Ubala konke lokhu. Uyowathi umbalela khona yize lento lena angitshotshi angiphingi awaqamba manga mina ubala lo. Lokhu konke ngigcinile kwasebusheni bami. Kwasebusheni bami nje. Ngisantulane na. Awu angithi bangcwele amen awubambe nje kancane angithi vele sizalelwe kuyo le nkomo. Amen bangcwele sazalelwa la ekhaya ayikho esingayazi. Amen. Ngaphandle kwami ke mina ngiyikhetha Nkosi ngezwa bathi. Mina ngayikhetha iNkosi. Kodwa iningi lethu sizalelwe la ekhaya into esingayazi. Osono asibalwa ayikho Nkosi. Bakhona osono asibalwa la. Ithi le ndoda kwasebusheni bami. Shembe kwasebusheni bami. Konke lokhu. Ubala lokho othi mangigcine awu. Yize. Awuqhubeke sizwe ukuthi obaba basaphetha amaphepha. Noma bami. Qhubeka baba. uJesu wathi kuye, Lwaseluthunyazi kule ndoda. uma uthanda ukuphelela, hamba uthengise ngakho konke onakho. Inkosi inkosisi. Ayikaphelele. Ubabele abampofu. Uyakuba nemfuyo ezulwini uze ungilandele. Verse 22. Umlisa ezulele lozwi. Wemuka edabile. Ngokuba wayenemfuyo eningi. Mina nginamakhosikhazi awu-11.
ithi le ncwadi maka ngifuna ungena ezulwini ufuna ngihlukane na wonke. Inkosi kusisize ba. Iyavuma i-checklist bobaba. Sisaya ezulwini bacele. Hayi siyathika. Awuthiki nje ngoba kusho umfundisi. Thika ngoba kuvuma impela ukuthi hayi uyabona namhlanje shembe yamlandela. Lezi zinto enginazo namhlanje zonke ngiyayidayisa zonke ngithatha imali nginika abasiphekile bonke landele wena. Lama quantum now 62 now shembe wadayisa wonke ngithatha imali nginika abampofu abasiphekile landele wena. Kodwa kulolu hambo bangcwele simbonile uShembe esephuka konke esithembele kukho wasephuka uShembe ngisho nento yokubhoka bese ubunethu ungazazi ukuthi uzotshintsha ngani. Bakhona kodwa abantu endlini ngoba does it make sense lento engikhulumayo? Phela mhlawumbe ngiyakhuluma nje abantu abangezithi ngithini iyakuwanisha leyo funa lolu hambo bangcwele lusiphuke yonke into obekade nemali u5000 ekhikhini ubengakwazi ukuthenga lutho ngayo. Ukhuluma iqiniso simile uthengele wena zange uthenge lutho kodwa imali likhona esikhomeni. Anibona ukuthi uNkulunkulu usifundisa indlela ezulwini ukuthi uma ezulwini lahla konke shiya antini ke nginilungise niyophuma la niphatheke kabe nithi hey uNdebele usefike wasihlukumeza esontweni. Cha, zonke lezi zinto lezi ebala lapha bayezwa bangcwele lezo kuthiwa masiyidayise sisuse enhlizweni zethu. Imithwalo ethwele inhliziyo zethu. Bakhona abantu esonto. Masehliseni imithwalo siyinikeze uShembe. Thina silandele uShembe. Uyazi bengiqala mina ukubona amakholwa kulolu hambo. Abantu kade besohambeni lolo besiluhamba abantwana basezulwini bengiqala ukubona amaNazaretha mina ngempela. Umuntu wathixo ngoba uyagodola uyakhathazela nayi imoto athi hayi ngisofika. Hayi izwi lithe ubaba abantu mabahambe cha angikwazi ukuma phambili ngisho ubaba ufa. Angikwazi ukushuka nekufa. Unensuku embili awudlile athi kulungile okwasemhlabeni lokho. Abantwana basezulwini uNkulunkulu asikhumbule. Mshembe asikhumbule kancane. Belulukhuni ngempela lolu hambo. Kodwa siyethemba ukuthi uNkulunkulu ebunzimeni sinabo. Angisho ukuthi abantu abadala abanabo ubunzima. Kodwa ubunzima buthwelwe yintsha kakhulu. Njengamanje qala unyaka bakhuphukile abantwana bethu emakhaya bazofuna amathuba emisebenzi awekho. Inkosana kwahamba abazali ngeCovid bobabili uma nobaba kwasala ugogo egcekeni. Ningane encane uma sathe uphakamisa amehlo uzama ukubheka ukuthi awuwelisa kanjani umndeni wakubo awukhiphe kulolu sizi akazi umelwe ingqondo kodwa uyasonda la isandla leso uyiNazaretha la isandla leso. Shembe
bayakuthanda abantu bakho nyaziphezulu. Ngibabonile mina ohambeni. Siyacela ukuthi masicela Nkosi yamakhosi sikumemeza sicelela abantwana bethu ukuthi baphume ezidakamizweni. Baphume kuzo zonke izinto ezingalungile ezilimaza impilo zabo. Usihawukele Jehova oyingcwele singabantu basemhlabeni siyona imihla namalanga kodwa sinethemba shembe njengoba sikulandela sihamba insuku ezine singadli silale ehlathini. Nkosi siyele baba sengizokwehla bangcwele la kuleli lizwe izwekazi lase-South Africa ngizolanga ushembu inala ayibo Nkosi uma ufuna nje uyagibela uhambe eKenani manje kuyoshona ilanga uyobufikile mshembe eKenani. Ezweni lakithi kunamanazaretha ana more than 30-40 years bephila beamanazaretha abamazi ushembo inyama bakaze bambona ushembe bambona ithombe bakhona basendlini esonto. Ngithunyiwe bangcwele unyazi njengoba ngikuqela ukuthi angihambe ngilungise kulela lizwe ngoba unyazi ufuna ukuwela. Ababe khona eMozambique bayakhumbula inkulumo kaBaba esho ukuthi usuka eCape Town namhlanje useMozambique uzothi mayisuka eMozambique angene eSwazini uzothi maya ephuma eSwazini angene eZimbabwe. Bakhona bayingcwele. Uthe mayefika eSwazini wathi sengifikile eSwazini ngisuke eCape Town ngaya eMozambique ngiseSwazini lapho la ngiyakhona ngeZimbabwe. Uthe mayefika ebuhleni ngoJuly walonyaka odlule uthe mayefika ebuhleni abazi noba sasalalela imizwe
balalela abantu abagcwele izilonyazi. Amen. Lwathini thenga nama-passport. Mawa kabi nayo awulandeli unyazi. Uhlalelele ungabi nayo. Mayeke wawena wayakithi safike sambamba lophinde limthole uNkulunkulu. Phela maye uhamba unyazi ufuneka silukhaphe. Bakhona abagcwele. Simbone uNkulunkulu wethu ukuthi uyaphi. Uma unkonzi ngakithi, ngaso sonke isikhathi wena unkonzi ngakithi, hayi uShembu uzofika la eGoli, hayi uShembu uzofika la eGoli. Akukabi njalo. Manje bantwana basezulwini ngizama ukudwebela isithombe sokuthi njengoba ngizocela bangcwele. Akukuningi ngicela inhliziyo zamakholo. Athanda unyazi. Ukuthi makufika isikhathi sokuthi izwi liyaphuma athi ubaba uyawela. Ibridge lika baba lokuwela eyakuleli lizwe iseGauteng. Amen. Bakhona bayingcwele. Makangabi intandane baba asukele nabantu athi mayefika la abantu basale la eGauteng bangaweli lo baba. Kungaba isihlazo elibi kahle. Manje ngenza umsebenzi kaJohane owamemezela ukuza kaJesu nokuzalwa kaJesu. Ukuthi nathi mhlazibi ngelinye ilanga uNkulunkulu ezweni lakithi uzosikhumbula unyazi lizophuma izwi athi ngiyahamba. Esikucela-ke bafowethu nodadewethu, kade senza i-checklist. Ithe i-checklist mthanda umakhelwane wakho. Sathi amen sonke sayitika. Ayibo Nkosi. Sithe amen akithi. Sizocela-ke singomakhelwane sizonana-ke nathi ukuthi ayibo ma ufika isikhathi sokuthi uNkulunkulu athi uyadlula nisilekelele phela. Bayezwa bangcwele. Lokho nje elizobe nikhona ukulekelela ngakho. Kodwa okukhulu kunabo konke bangcwele uthando. UShembe uthi ngifuna limunye nithandana. UShembe makathi mayefika la athi ngiyadlula. Awubona amaNazaretha egijima emva kwakhe elandela yena. Ningabi nenkinga yokuthi umfundisi wakhona akazafike kithi azositebela ukuthi kungenzeka uShembe adlule. Akusho ukuthi uShembe uyadlula or uzohamba. Kodwa ngizochaza ukuthi ubaba sekukaningi eyivezwa lenhlanhlalo yokuthi uyafisa ukuwena. Manje thina singabefundisi bakuleli lizwe kufuneka sinazise ukuthi ngelinye ilanga kuzomenyezwa ukuthi uShembe uyadlula. Bakhona abangcwele. Yilokho engithi makikutsho bantwana basezulwini. uShembe makangadingi nikhona nimthanda kangaka. Ahluphe uNkulunkulu ahambe yedwa bangabikho abantu abahamba. Asithandane eMnazaretha. Sibe nibumba lesimende. uNkulunkulu wethu uyasithanda. uShembe uyeza kuleli lizwe laseGoli kodwa ukuthi uza kuphi angazi. Kodwa ukuthi uyeza yena uyeza. Nokuza nini kodwa kusala uyeza yena. Mama befikile uShembe bangcwele nonke hambani lapho na uNkulunkulu niyezwa bangcwele. Hambani ni lapho kusuke khona uNkulunkulu. Siyakucela lokho bangcwele hambani ni lapho kusuke. Mayesethemba lethu asambe siphelele ithemba lethu sonke. Mayesethulukele sambe siphelele ukuthulukela. Bayizwa bangcwele. uShembe akayelo umuntu. uShembe akayelo wami njengoba ngumfundisi mina. Kodwa uShembe owabantu. uShembe mayeza usukezela abantu bakhe. Yilokho esikunxusa abantwana basezulwini. Umoya uShembe makade efika nokufike nini phakathi kwethu afike uheleza umoya wokuzwana nokuthandana. Hawu umbhubhulo usanambitha sizawuzwa kodwa.
Usathi mawunyakazisa ulimi uzwe umbhubhudlo noma mhlawumbe sekwaba dume emlonyeni akusazwakali kahle. Asingakhohlwa uShemba akaxoxi mayikhuluma into. Uthi izingane zaseGoli, abantwana baseGoli benzele umbhubhudlo wothando ukuthi bathandane. Hawu sifuna into enamsebenzi ukuthi I love you usondele nje komunye uthi wesifana ave ngikuthanda. Uyazi awuyabona nje yakithi. Nishilo nje into usondele nje wasaduze naye uthi ho mfowethu yazi wazwana lesihlutho esihle. Noma kunengekho nje phezulu kodwa yasezulu. Kodwa ave ngikuthanda sibantwana. Hawu masibalibani ave ngikuthanda nokunemikeke mfowethu kodwa ngikuthanda iyo kanye le kwenza ibe unique le mikeke yakho. Ihluleka nje into esiphuli. Uthando nje aludayisa abangcwele neza. Uthando aludayisa inkinga yalento engikhuluma ngayo bangcwele isiminya ukhiye ungena ezulwini uhleli kwamakhelwane. Lo ungagijima uzogijima uzibe mfitshane ukhiye uhleli kwamakhelwane. Ukhiye ungena ezulwini kwamakhelwane. Angibonge bangcwele. Hey iyachisa leli hona. Lichisa kamnandi kodwa. Hayibo Nkosi. Lichisa kamnandi. Ngoba linonyazi. Liphenya futhi iholo lonyazi. Ngiyasithanda isiqubulo. Uyabona uma usenza into uyenza ngomoya kaThixo. Uyavama ukuba impumelelo. Uyasithanda isiqubulo enathi mathenga leli holo nasisebenzisa. Nathi leli holo elamanazareth umhlaba wonke odingile mayehla ebhasini ebusuku esitimelele ebusuku kuneholo elisedrobheni uzofika ngena la. Hayi baba kuthiwa ngizingane ngabe nibamba uyabona nginidlalisa. Awunenza into enhle kakhulu bantwana basezulwini. Ngalibona unyazi lumoyizele ethemba lethu. Wathi ukuthi isikhathi asivuki ukuthi abuyazi ngobona. Bantwana basezulwini ngiyabonga neza. Ngiyithanda kakhulu. Yebo, ngiyithanda impela kakhulu. Ngibonga nomoya wenu ukungabukela. Alizanga nathi mfundisi. Hayi, shaqina kudala. Okwesibili ngibonge nokungigcilela izintandane zakithi. Nginentandane eningi kakhulu. Ezigcine usanda lezo. Nezo. Ziningi ngeke wazona izintandane. Wena uzobona nje indoda nje isidlakela sensizwa esiphilile impela cha. Saba zintandane sibancane izwe lakithi lahlaselwa izimpi bafa abazali bethu sebancane. Asihlezi kuleli lizwe ngenkamba ngcela. Sihlezi ngoba siyahlupheka amakhaya akithi umgabe nethimba lakhe bashaya bathanyela. Zange bashiye lutho. Kodwa nina sandanezo nifike nayigona lezi ingane zaba abantu. Ngicela ningiphathele zona. Nazi izingane zami. Ngicela nihloniphe phela. Lapho usuke ubhace khona uyahlonipha. Awuthi ubhacile endaweni nawe usuveza ikhanda usufuna ukushaya umthetho. Ubhacile. Phelele nje la. Akuyona into kuhle nje. Siyabonga abantwana basezulwini. Sisentabeni ningakhohlwa. uNkulunkulu makangabadinga abantu azobuyela nabo emuva mhla liphumizwi lokuthi umhlangano uyabuyela ekhaya emhleni bayezwa bancela. Ngalawo mazwi inkosi kuseni kuzwile. Sizobuyisela inkonzo ngesihlabelelo sika 179. Nkosi ayibuyise uguqa wabangcwele.
Thixo ilanga